Wena unendoda ekhuluma isingisi siphelele. Isingisi mngani. Ngimnyama ngifuna ukukhuluma isingisi. Sakwazi George. Indoda isicaphuni isingisi ingabe sisikhuluma sonke. Ungani ukudlala nina bodadewethu? Ubona ikusasa kulowo muntu lo okhuluma isingisi. Mina nje ayangiyiboni ngishada indoda ekhuluma isingisi. Why usho njalo? Hayi kuyona nje type yami indoda ekhuluma isingisi. Angimthanda umfana okhuluma isingisi. Ngiyacelela nje ngomoya wesonto. Umfana okhuluma isilungu, sikhuluma eoffice nabangani bakho, hayi nami. Kodwa ke suke lekulahlele la kinedloze. Mona indoda yazi isingisi ize sikhulume. Ukuba useless lokho. Uthi unendoda dadewethu. Indoda ekhuluma isingisi. Yabona ke isingisi ke mpembe. Angisithandi. Yeah baby. No just do it. What's up amkhandi ngikhulu baby. Izo zonke izinto ezifuna ukushawa lezi. Ngikhuluma nawe kahle ngideshe enkabi. Uphuma apha inkabi? I'm come from KZN. Usikhulumelani pho nami isingisi man? Enye into engiphetula umoya leyo. Into igcoke masokusilanga lonke ileli ibheke phezulu imisemangcono ibukela iTV ikhuluma isilungu efoni. Khasi khohlakala sekhehla. Awucabanga sesixabene sizongifayela ama paragraph angaya ibhale ngesingisi. Hey, ngasalini uNkulunkulu wami ngiveteza. Yazi uvetevete besingisi masixabene. Umuntu elokho basithi kuthi manje uma ngabe bhale uyaqala uqala ubheke dictionary. Ngamane eqalwe phansi ngikhethe kabusha. Ababukeli bethu bawathumelile kama-video abo bephawula ngalolu daba. Naku khona umuntu azawukhuluma nami isilungu ngathi ngazizwa kuseneyinsuku ukuba kuzoba nokugudlugudlu obuzoba khona empilweni yami. Mina ngasiwena ke mina. Ngizokwazi ukuthatha isivalo sesiminofu ngithi nkantsha. Ngibekelwa amanzi nethawulo lokusula ubuso namafena axhunye kheluswe zonke inhle kabayeni lezi. Hayi ngibona ngumuntu umemfu nje excellent not now. Ngasiwena kahle. Indoda ibe nesitifiketi, indoda ifuna ibe nesitifiketi sokuzalwa abantu abamlalelana nifuna emandleni. Uyakhuluma umuntu omdala. Ibe nesitifiketi indoda somshado. Nangabe indoda akushada. Ibe nesitifiketi sokujovela icorona. Absolutely. No one here is safe. Dango.